bazalwane. Awusaniboni. Awusaniboni. Angibingelele bazalwane egameni leNkosi yethu uKristu Jesu waseNazaretha. Amen. Ngicela nje uqale ngobserve iprotocol bazalwane, siyabingelela ubuholi baleli khaya senior pastor egameni likaJesu nawo wonke ama portfolios abazalwane abakhona egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela mfowethu MC egameni likaJesu, sibingelele worship team yonke, siyabingelela abafowethu, sibingelele ushers, sibingelele nje abangcwele nje bonke egameni likaJesu. Amen. Bazalwane ngiyabingelela ke la executive committee ye-youth kusukela ku-chairperson bazalwane kufike additional member. Sanibonani bazalwane. Asike sibingelele ke bazalwane ngokukhethekile, ngicela ukubingelela bazalwane fellow speakers egameni likaJesu. Amen. Siyabingelela abafowethu, ngiyazi ukuthi bazalwane kuningi sekukhulunyiwe, kuningi futhi ukusazi ukukhulunywa, kodwa nje umuntu udele lokho ecosha nje inkosi ikhuluma izinto ezinzima. Nikhona bazalwane. Haleluya. Igama ke lambazalwane nginamagama awu2 ngathi manqanjwa-ke mina nginalo igama lesingisi bazalwane kumele umbhabhadiso. Igama lami lokuhlala ekhaya nguSanele. Yes, elokuhamba ke nesesikoleni bazalwane nguAndile. Bese ngiba wakamhlongo ke ngiyamthanda kakhulu uJesu. Amen. Amagama ami lawo bazalwane egameni kaJesu. Amen. Yes. Ngicela straight ke bazalwane ezwini. Sengithandazwe kakhulu bazalwane, that is my relax kanje ngomoya ongcwele ngiyamuzwa uyanyakaza kule ndawo. Ya i-activity bazalwane kamoya ongcwele iyezwakala mase sekhona. Amen. Nikhona bazalwane. Right. Ngicela sifundeni 2 Corinthians chapter 3 verse 8. Kwaba seKorinte besibili chapter 3 verse 8. Egameni likaJesu waseNazaretha. Ngicela bazalwane makukhona uxoxelo ukufunda. Ngiyazi ukuthi bazalwane ke abafundayo angisize nje egameni likaJesu waseNazaretha. Kwaba seKorinte besibili chapter 3 verse 8. Into yalenkonzo bazalwane. Into yalenkonzo khona bazalwane uxoxelo ukufunda. Oh yes. Cela ukufundela dadewethu ngoba ungahlala phansi nje ufunde. Bazalwane ngumuntu ofunda amavesi amaningi ke mina. Yes, ufunda amavesi amaningi. Yabo makuthiwa one thing leads to another. Bolo one thing leads to another loya. Ukhona eBhayibhelini usazobona. Amavesi kahle bazalwane anenkonzo, into lenkonzo inamavesi amathathu. Kodwa amavesi amathathu aqukethe iBhayibheli knowledge eningi ngalendlela. So nizombekezelela abaphathi babangazi noma ngizokwazi ukuyichaza yonke yini. Kodwa ngizozama bazalwane umoya ongcwele ngisiza. Nikhona bazalwane. Ngithi amavesi abangakubazalwane only 3 engizowafunda, kodwa la engakufikisa khona lamavesi kude kabi. Nikhona bazalwane. Ngoba one thing leads to another. Mathathu lamavesi. Ngicela ukufundela 2 Corinthians chapter 3 verse 8 egameni likaJesu. Verse 8. Yeah. Pho inkonzo kamoya ayiyi kuba nenkazimulo enkulu kunayo na? Ngicela umphindele. Pho inkonzo kamoya ayiyi kuba nenkazimulo enkulu kunayo na? Ngicela ukuphindela okwesithathu kodwa lesihamba uhambe slow. Inkonzo kamoya. Ngicela sisho sonke sithi inkonzo kamoya. Awuthixo senduze kakhumtshethe inkonzo kamoya. Sizokhumbuzana ke bazalwane ngishilo ngathi angazi noma ngizoyiqeda le sermon. Angazi noma ngizoyiqeda yini. Inkulu kakhulu kodwa uzolokhu umkhumbuza nje nawe ngoba la siyakhona. Kodwa uzobona ukuthi singakanani indawo esohamba kuzona before sifike kephi enkonzweni kamoya. Awukhumbuza nje kokugcina thana inkonzo kamoya. So ngizodela lokho ngibuza ukuthi siyaphi. Uzobona nawe ukuthi sifika kanjani. Ngicela uqale phansi kokugcina ke manje sesiyashumayela ke manje. Pho inkonzo kamoya
ayiyukuba nenkazimulo enkulu kunayo na. Pho inkonzo kabayikuba nenkazimulo enkulu kunayo na. Now umbuzo lo bazalwane, lo mbuzo ke bazalwane uvusa imibuzo eminingi. Hayi impendulo cha, impendulo no, imibuzo nje ibamningi embuzweni owodwa. Pho inkonzo kamoya ayikuba nenkazimulo kunayo na. Number 1, yini inkonzo kamoya? Number 2, mayiqhathaniswa inkonzo kamoya kuthiwa inkazimulo. Yini inkazimulo yenkonzo kamoya? Number 3, kuna yiphi yona inkonzo? Nikona bazalwane? Abaphathi ke bathema besipha ke bazalwane i-theme bathi the dispensation of the Holy Spirit. Dispensation. Inkinga yesibili yami lapha isemagameni dispensation. Awuthi dispensation. Bese abanye amavesi esigisi ethi ministry. Lama vesi awuthu, lamagama awuthu bazana inkinga. Kodwa awakawanaki ngizokunakisa mina. Number 1, inkonzo, ministry. Mhlawumbe siyajwayelele lenkonzo. Yabo uministry. Kodwa leli lithi dispensation, lithanda ubanzinyana. Mhlawumbe uthi ngokuchazile nje. Ngizokwenzela i-example. Igama ethi dispensation ke bazalwane ngeke ngifune ukulidefine ngqo ukuthi lichaza ukuthini. Kodwa ngizokwenza ama-example alichazayo. I-dispensation bazalwane ukuze kube khona i-dispensation number 1 kufanele kube khona into engavunyelwe ukuthi iphume noma kanjani. Bese ku-dispensation iyadedelwa leyo into engaphumi noma kanjani. Angithi bazalwane sinemithi, amithi ke bazalwane ibizwa ngama-drugs. Ama-drugs bazalwane kunemithi ongathi noma ungahamba wena uyifunela ngeke beze bekunike. Ngisho nasefamasi la itholakala khona. Nikhona bazalwane? Kufanele izidispenswe umuntu oprofessional, i-dispensation. Ngithi mina uyagula yebo, uyayazi inkinga yakho kodwa ungafika nje uthi ngiyawucela ngeke uzuthola. Why? Ngoba kakabi i-dispensation yawo ukuthi uthole. Isifo sikhona kodwa isolution ayikho ngoba kakabi i-dispensation yakho. Angithi ngisachaza i-dispensation bazalwane. Alright, mawugula uphethwe ikhanda, umuthi olapha ikhanda uvamisile ukuthola la ogula khona. Uvamisile ukuthi khona indawo oya kuyo ukuze uyothola. Leyo ndawo ibizwa nge-dispensary. Bese ngesikhathi unikezwa lento ezokulapha, ukunikezwa kwakho kuthiwa i-dispensation. Usanibonani bazalwane? Ngisho ngathi kunenkinga leli gama, ngichazile nje. Mawufuna uGenesis chapter 6 verse 3. uNkulunkulu kune-statement ashoyo lapha yamase sebonakele nakhona anginaso isikhathi sokuchazela kabanzi ukuthi kwakwenzakalani kodwa fanele uvele ucela umoya ongcwele akuchazele ngoba this is a dispensation of the Holy Spirit. Kodwa ke indlela ubububa sisebufike ku-level ephezulu ngayo emhlabeni ngoba phela abazalwane zintathu mathatha amazimo obonakala. Bazalwane namhlanje angifuni ukuvutha, ngifuna ukuthemba umoya ongcwele ngoba phela this is the dispensation of the Holy Spirit. Angithi bazalwane manje angifuni ukuthi uthembe yami wisdom. So ngizokhuluma nje ungakhathazeki bazalwane, ngizokhuluma nje. Mathatha ama-level obonakala. I-level yokuqala yobonakala eBhayibhelini isono. Isono bazalwane ukuphambana nomthetho kaNkulunkulu noma ngabe kuthiwa imuphi uyona. Lize lithi iBhayibheli ufunde i-Old Testament uzethu uMoses ingane ngeke isafarishele izolo zoyise. Isono. I-level yesibili bazalwane yobonakala isiphambeko. Isiphambeko ke bazalwane ubonakala napho uyaxabana noNkulunkulu kodwa ungaxabani naye wedwa. Usuke unegroup yabantu osukunabo ngesikhathi kunenza isiphambeko. Isiphambeko awusenzi wedwa, nisenza ninjani? Yes, niqulu. Number 2, isiphambeko futhi kuyenzeka singa-affecti wena wedwa usenzile, si-affecta nabanye abantu.
isono si-affecta wena kodwa isiphambeko singase sini-affecte niba nikhona bazalwane bese bakhona ilevel yesithathu Genesis chapter 6 verse 3 ububi i-wickedness ebini kwenzakalani ebini ububi bazalwane kwenzeka if umuntu esefinyelele ezingeni la ephila khona ngokonakala uma umuntu esephila ngokonakala kwakhe loyo muntu iyashintsha indlela yakhe abe mubi ikhona bazalwane isiphambeko kuyenzeka kube khona ulimalayo ngenxa yesenzo sakho kodwa ububi umufunda Exodus chapter 20 verse 1 to 3 uNkulunkulu uchaza umonakalo umonakalo odala ububi ngihambela ububi boyise ebantwaneni esizukulwaneni sesini nabesithathu sabangizondayo nikhona bazalwane nakhona yini leyo ububi umuntu ke wathi waba mubi bazalwane kuvamisile ukuthi esizukulwaneni kube khona umuntu ofana naye kuzekuthiwa lo ufana ncamashi noSibanibani ungoba wayemubi mathatha amazinga nikhona bazalwane yes lithi iBhayibheli ngesikhathi umhlaba uba mubi wasethi uJehova ke kunokuthi aqalekisa abantu wathi umoya wami awuyibusa njalo kumuntu so uNkulunkulu ngesikhathi abantu beba mubi akabacishanga umoya ongcwele cha wavele wanciphisa inamba yeminyaka wathi abantu bazophila 120 years bazalwane ngishilo ngathi ijulile le ndaba kodwa it's fine bakithi thinto sethu singakhothani sithani siyeza la sifika khona ungakhathazeki siyeza bakithi indiza ivele isuke nje bazalwane qale ihambe kancane ibhanwe before nje ungakhathazeki siyeza nje bazalwane so with dispensation kamoya uNkulunkulu wamlimit operation kamoya wathi ngeke uzubuse umuntu njalo wasenciphisa iminyaka yomuntu nikhona bazalwane sichaza njalo dispensation nikhona bazalwane uJohn chapter 14 verse 16 to 7 ila sekulunga khona ke lento dispensation ila uJesu secela khona esebatshela abafundi bakhe ukuthi ngizomcela uBaba aniphe omunye umduduzo njengami ozohlala kini phakade manake kuGenesis uNkulunkulu uyamlimit umoya ongcwele ukuthi akazokuhlala nabo phakade kodwa la kuJohn uthi umduduzo womoya ongcwele uzohlala kini suthi sekushintsheni la idispensation hayi nizongizwa bazalwane ningakhathazeki number 2 sichaze ministry what is ministry iministry ke bazalwane noma inkonzo kamoya ongcwele sithola kuMateyu chapter 3 verse 11 and 12 uJohane uyachaza lapha ukuthi mina nginibhabhatisa ngamanzi kube ngokuphenduka but ozemva kwami uzonibhabhatisa ngomlilo nangomoya ongcwele so enkonzweni kamoya awusali umlilo akasali futhi the person of the Holy Spirit sengichaza inkonzo idispensation amithi ngichazile bazalwane thini asichaza inkonzo ke manje ukuthi yini inkonzo enkonzweni kwenzeka izinto ezingenzeki kwidispensation kudispensation uyadedela umoya ongcwele asebenze but enkonzweni kudedelwa nomlilo ngoba enkonzweni kamoya ongcwele bazalwane umlilo uyadedela owani umlilo wokuhlambulula igolide phela lihlanjululwa ngamanzi ngoba umoya ongcwele mevela bazalwane eBhayibhelini uvela ngendlela ezahlukeneyo uqala vele njengamanzi that's the person of the Holy Spirit but mase sevele enkonzweni uvela njengomlilo wenzani emlilweni ila ishisa khona izinto engashiswanga ukusindiswa kwakho ila ihlambulula khona kuzo zonke izinto ezihlalayo ngoba siyakhonza bazalwane sinemkhuba kuyakhonzeka nje kodwa hayi uke wabhabhatiswa ngomlilo hayi uke wabhabhatiswa ngithi mina kuyakhonzeka nje sontweni ufike into zakho uhleli ukuthi awufuni futhi ukukhuzwa kuzona vela idinga ukuthi ukhuzwe sidinga ukuthi ubhabhatiswe ngomlilo umlilo bazalwane ukhipha izinto amanzi angakwazi ukuzikhipha egolideni
nesandla ngoba khona amanye afihlwe ngaphakathi manje ulifake emlilweni bese umlilo babhathisa ngomoya ogcwele nakho emlilweni bazalane kuphuma izinto okade wahlalunazo engaphuma ziyaphuma ngithi mina ziyaphuma la izinto kade wawukhuzwa ngazo ezingasizazi kodwa wathi wabhabhatiswa ngumlilo emlilweni iphuma madimoni aqashile aphume kumzalwane ngoba esebhabhatiswa mina ngibhabhatisa ngamanzi kube kuphenduka kodwa usemva kwami uzongibhabhatisa hayi ngamanzi kuphela umoya ogcwele kodwa nangomlilo bazalwane ngifuna ukuhamba njalo angithi chaza inkonzo ingenamlilo khona izinto ezibambelela kuwe ongayinakanga nawe futhi uyazazi kodwa manje akekho kwazi ukuyikhipha kuwe khona into oyidingayo udinga ukubhajatiswa ngomlilo kamoya ogcwele uyaseveka ezinye nazo bafowethu kuyakhonzeka nazo uyadumiseka nazo kuyashumayela nazo azikhishwa ipulpit azikhishwa iminyaka okade wayihlala esontweni aziphumi kodwa umlilo uyakwazi sanibhabhathisa ngomoya ogcwele nalo chaza inkonzo mina mawungekho umlilo enkonzweni kuba khona iy'nkinga khona izinto esihlala nazo njengoba ngisho ayikhuzwa umoya ogcwele ayikhuzwa yisonto zikhuzwa okay Romans chapter 14 verse 17 and verse 18 khona umqondo awuvezayo uApostle Paul mechaza inkonzo uthi ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza kepha ukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ogcwele bese ethi ngokuba ukhonza uKristu nokuthandekile kuNkulunkulu ukholekile kubantu enkonzweni ke kamoya ogcwele kwenzeka kanje enkonzweni kamoya ogcwele siyadlula ekudleni nasekuphuzeni the physical aspect okukhonza siyadlula kuthomoya siyadlula kuthwethwa siyadlula kwi-keyboard khona la singena khona lithi iBhayibheli singena ekulungeni bakhohlakele abantu emasontweni bazalwa nasivumeni nje nami nje ngasonta kusukela ngo-2008 ngiyayazi lento engiyishoyo 2008 ngasindiswa mina ngasonta kade basasikhonza nje bazalwane bakhohlakele abantu emasontweni ukusonta nokulungisa ukukhohlakala ikhona inkonzo elungisa ukukhohlakala inkonzo kamoya ogcwele umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza akuyi ngokuthi udle waphuza nayiphi inceko akuyi ngokuthi udle waphuza nabapha abazalwane cha ukuthula ukulunga nokuthokoza emoyeni ogcwele ikephi lento imoya ogcwele ngithi senkonzweni kamoya ogcwele ayikho esonteni bafethu cha ayikho kungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ogcwele khona izinto ezenza ukuthi ulunge kumoya ogcwele kodwa wonakale kubantu bese lithi iBhayibheli owenza okhonza uKristu kulokho izinto eziwu-2 uthandekile kuNkulunkulu alisho ukuthi uthandekile kubantu cha thina siyathanda kabili esiyuthi ukuthandwa abantu lithi uthandekile kubantu bazalwane uthandekile kubantu bazalwane bese lithi ukholekile kubantu khona abantu ekufanele bekwazi ukuthi noma bengakuthandi kodwa umile eqinisweni ngoba ukholekile awukhohlakele kubantu ukholekile ngoba khona abantu abangeke beyilandele into ethi mayengakholekanga bafethu asifumeni nje yebo sikhipha impela sinezwe impela kodwa masingakholekile kubantu ngeke beze beyilandele lento yethu
Ukhonza uNkulunkulu ngokunjalo uthandekile kuNkulunkulu kodwa ukholekile kubantu. Inkonzo kaMoya Ongcwele yenza into ezimbili. Yenza uthandeke kuNkulunkulu hayi esontweni kuNkulunkulu. Ayangazi-ke bazalwane emabandleni cha asazi bazalwane ngeke sesikhulume kakhulu lapho bazalwane kodwa ukholekile kubantu. Abantu bayakwazi ukuthi noma bengakuthandi kodwa uthembekile. Inkonzo kaMoya Ongcwele. Ngavele ngakhumbula elinye ivesi engalibhala ngaphansi u2 Corinthians chapter 5 verse 1 malichaza inkonzo. Lithi lokhu sinayo lenkonzo njengokulotshiwe ukuthi asidangali. Inkonzo into engiyithanda ngayo wemzobo ukuthi kwenza ungadangali. Noma zikushaya zikunetha kodwa udangali. Muyi-understand kahle inkonzo bangokhiye ungadangali. Ufike uweshiphe ubhimbe kodwa ungayeki ukuweshipha ukuqhutshwa inkonzo. Hayi lokhu sinayo lenkonzo hayi njengokuba sahawukelwa sidangali. Sifike shumayele la epulpit sibhede basikhuzo baba umfundisi sikhubeke kodwa nakusasa futhi siphinde sibuye. Asibuyiswa ukuthi asibhedanga sibuyiswa inkonzo. Lokhu sina lenkonzo njengokulotshiwa sidangali. Into edingeke enkonzweni iyodwa ukuze ubambe inkonzo kaMoya udinga ukuba yigakhe into zonke udinga ukungadangali. I-powerful impela into yakho kodwa usheshe wadangala khona abantu engekisifike kubona. Into edingeke enkonzweni bazalwane. Into edingeke enkonzweni bafethu ukunyathelana sonyathelana hayi kancane futhi. Cha sizohlebana kule nkonzo kuyahletshana la kuyashawana la kuyaqhusulwana umuntu engatholisi futhi abatholisa abazalwane ngoba iyodwa into efuneka ukuthi ungadanga. Ngithi mina powerful impela into yakho kodwa musheshe wadangala khona la engeke izifike khona. I-powerful impela imessage yakho kodwa khona kufanele bengayamukeli namhlanje iyodwa into efuneka kuwe. Mina iyodwa into efuneka kuwe. Ungadangali uthi into seduze kumtshela ukuthi ungadangali. Yes. Into efuneka enkonzweni ukuthi ungadangali. Ungadangali Nkosi yami ungadangali bazalwane masilibhimbile iculo bafethu liyapracticeka nje. Hayi bafethu ikhona i-vocal training Nkosi yami ikhona. Masilibhimbile i-keyboard bafethu iyapracticeka. Mangiligejile ivesi ngizophinde ngizame futhi kodwa into engeke sesiyenze ukudangala. Manje into esoyisho kusathane bazalwane iyodwa ukuthi na next year siyabuya. Asiyazi bazalwane i-success yale nkonzo ukuthi bikweliphi izinga kodwa next year baphathi imali isibiza sizobe sikhona. Yini into ezokwenza sibe khona ukuthi sinale nkonzo ngakho asidangali. Hayi asidangali bazalwane sizoliphethe ivesi sizoshaya eceleni ngelinye ilanga kodwa siyadingeka futhi. Phinde ubuye futhi nakusasa buya. Into ezokusiza enkonzweni ba-outlast abantu abakuhlebayo. Ba-outlast abantu abakunyathelayo. Ma-outlast usathane olwa nawe ungadanga. Nkonzo. Asiqhubekeni-ke bazalwane verse 7. Jesus. Ngifundela verse 7 2 Corinthians chapter 3 verse 7. Bazalwane ngiyayizwa ihamba faster than I thought. Isabeni sichaze inkonzo verse 7 yebo. Uma inkonzo yokufa eyayiqoshiwe ematsheni yafika inenkazimulo. Kangangokuba abantwana baka-Israyeli babengakwazi ukububuka ubuso bukaMose. Ngenxa yenkazimulo ephelayo eyayisebusweni bakhe. Okay bambaki. So ke bazalwane-ke sekuyi-answer yomunye umbuzo engiyibuzile. Ngibuza umbuzo. Khona inkonzo kaMoya bese bakhona inkonzo yokufa.
That's the second ikonze khona. Muthando ngathi dispensation. Yeah, kufanele ngijule kakhulu ukungichaze ukuthi indaba umthetho ubizwa ngenkonzo yokufa. Kwakunecessary ukuthi kube njalo. Yeah. Ngikhona bazalwane. Angithi phela ngesikhathi uAdam enza isono kuGenesis chapter 3 isono saspreada ezizukulwaneni zonke lithi iBhayibheli iresult yaleso sono kwakuukufa. Ukufa bazalwane akungenanga ngoba kwadala uNkulunkulu, ukufa kwangena ngoba kwangenziwa umuntu owenza ukuthi kube nje. So every time uye emngcwabeni kukhona umuntu wakhe oshonelwe noma ufayo, ubuhlungu obuzwayo, ubuhlungu kwaziwa uNkulunkulu ngesikhathi umntona. Ipain yokulahlekelwa izwayo yitsha uNkulunkulu uyayazi. Ipain yokuhlukana nomuntu. Ngesikhathi umuntu ona wahlukana noNkulunkulu bese ethi uRomans chapter 6 I believe it's verse 14 lithi iBhayibheli ukufa kwabusa from uAdam to Moses. Nikhona bazalwane ngenxa yani ngenxa yesono yini eyenza ukuthi ukufa kubuse yayingekho into ezokukhalima. Yayingekho into ezokwenza njani so kwabusa ukufa. Uma bazalwane endlini mhlawumbe uzofica iphele elilodwa noma uthuke endiza nje ongawenzi lutho. Mungahamba nje unyaka wonke ungafica sewuthukile. Ungafica semangakhe. Ngoba into eyenze njani? Nokufa kwenzakala kanjalo kwabusa kuba yengekho into ezo. Shoba ngishilo ukuthi ijulile leyo, ijulile emntakwethu, ijulile. Yini yafika ngesikhathi sikaMose ngoba phela alishongo ukuthi ukufa kwabusa from Adam to now lithi to Moses kwaletha umthetho. Ngesikhathi ngene umthetho kwafanele ukuthi ukufa kume ukubusa kubusa umthetho. Umthetho ngesikhathi ufika wakhalima ukufa ukuthi ukufa kungabe kusabusa. Kukhona into yayisemthethweni eyenza ukuthi ukufa kungachanazi. Inkazimulo yomthetho ingakho kuthiwa inkonzo kamoya inenkazimulo enkulu kunenkazimulo yani yomthetho. Mhlawumbe ngicela ukuchaza kanje bazalwane ngoba mhlawumbe mangichaza ngeBhayibheli ngijule kakhulu. Uma kukhona umuntu ofika enza isono ekhaya yini enza ukuthi abazali bebe iga kangaka ukumdisciplina noma bezomdisciplina kabuhlungu. Kweminye imizi bayaxosha abantu mabenza kahle. Hayi ngoba abazali bengayithandi ingane kodwa bayaxosha. uNkulunkulu ngesikhathi umntwana wamxosha. Hayi ngoba engamthandi kunesizathu. Angithi phela bake kona lo wayekwa nabalandi kukhona abazokwenza ukuyonema la ekhaya ngenziwa lutho bese nabo beyanjani beyalandela. So umthetho ukuze ukhalime ukufa kwakufanele ukuthi amandla okufa esuswe esonweni abekwe emthethweni. So bekufanele mawenza isono ubulawe wena ngenxa yomthetho. Ukuze ungabulawa isono uthathe ukufa bekufanele usheshe uthathe umthetho. Abantu bekufanele bebone ukuthi umuntu owenza kabi wenziwa nje. Wabanjwa kanjalo ukufa emthethweni. Ngamanye amagama emthethweni umuntu meke wona the reason why wayibulawa nalezo sizathu. Kufanele bazi abantu ukuthi umuntu ophila la mesafuna nje ukuphila la akenzi noma kanjani. Otherwise sizohamba phezulu kwakhe kusasa sizomncwaba futhi akekho umuntu ozo inkazimulo yomthetho. Angazi noma ngizokhala bazalwane. Amen. Kufanele abantu bone kodwa bengaphindi izono zabo kufanele bafe. That's the glory of the Lord. Right. Asiqhubekeni ke bazalwane. Ngicela umphinde verse 7. Siyathandaza bazalwane. Verse 7. Yeah. Uma inkonzo yokufa eqoshiwe ematsheni yafika inenkazimulo kangangokuthi abantwana bakaIsrayeli babengakwazi ukububuka ubuso bukaMose ngenxa yenkazimulo ephelayo eyayisebusweni babo. Kunesizathu njalo sokuthi waye kuthiwa inkazimulo ephelayo. Zerezini. Umthetho bazalwane ukuze ube active udinga izinto uzidinga nazi izinto engizoyibala. Angifuni ukusha ama numbers. Number 1 ukuze umthetho ube udinga umlamuleli between umuntu noNkulunkulu uMoses.
Number 2 udinga nomuntu omlamuleli abe namandla phezulu kwabo bonke abantu abalamulelayo. Number 3 udinga ukuthi umuntu ozothatha anyuka ayobheka ubuso bukaNkulunkulu for 40 days and 40 nights. Cela umuntu oyedwa ezomala umzana nje oyedwa noma babazalwane come. Uzani bafuthu, uzani please come. Nomba nje bazalwane oh thank you Linda. Ngicela ume la ubheke kimi akezo omunye bazalwane. Ukhona omunye please come ume nje ubheke kimi kanje. Ume nje ubheke ngakimi. Ume khona la elayisenti. Angeske isikhathi umuntu ona ngicela uqala umeceleni iqala. Wona wahlukana noNkulunkulu umuntu lo uNkulunkulu lo. Umuntu lo banibazalwane lo uNkulunkulu. So umuntu ngesikhathi ona befaceene noNkulunkulu kanje nesono sakhe. uNkulunkulu ke bazalwane akasithatheli isono bebhekene ngqo. uNkulunkulu ushesha alungise. uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu ushesha enze njani? Ushesha alungise. Na ukuze umthetho ayeke uNkulunkulu kulokho ebulala abantu bekufanele kube khona ozoma between. So lo ozoma between umuntu noNkulunkulu bekufanele thatha umthetho ngapho awulethe ngapha. Ukuze uMoses athathe umthetho wenze njani? Lithi iBhayibheli libheke phenduka umbheke. Lithi iBhayibheli uMoses wabuka straight ebusweni bikaNkulunkulu waphala umthetho. Ingakho mehlo uMoses entabeni wayesefana noNkulunkulu ngoba wamqhuluzela too much. Bese lithi iBhayibheli kwenzeka inkinga ngemthethweni ngesikhathi uMose ebheka ngapha abangapha bahlulele kumbuka babheka nje. Ingakho umthetho ungasebenzanga ngoba lento uMoses ayitholela abayitholanga laba inkazimulo. Wathe phuma nezinto zala bamflathela. So ke iglory uMoses yomthetho uMoses akakwazanga ukudlulisela abantu ngoba kwakufanele ukuthi ayeke ukushayina kanje ngenxa yabantu. Izinto bawo lesizenza ngenxa yabantu asoyiqaphela manje zinomthelelo. Ama messages esiwayeka ngenxa yabazalwane Nkosi yami. Izinto esiyeka ngenxa yabazalwane ukuthi ziyabaqaka senze ukuthi umthetho ungakwazi ukuphumelela ngoba uMoses ukuze akayidlulisa inkazimulo wavele wayibhosa. Enzela ukuthi abantu bambone njengoMoses kanti ukube bambona njengoNkulunkulu babezoqonda. Awuthi ngichazeke akezo wesithathu bakithi awekezo wesithathu. Ngicela ume nathi chazeke ngoba ngiyafundisa ubheke ngani bheka ngani. Okay bheka ngani it's fine sorry bheka ngani. Umuntu lo uMose lo uNkulunkulu lo uMose bheka ngapha wathatha 40 days and 40 nights ethatha umthetho la. Ngesikhathi uMose ebheka ngapha wafika ngapha sebonile sebephambane nomthetho awuthathile. uMoses kunokuthi abe nomusa ukuthi bone ngoba beke ngawuthola umthetho wavela wathatha amatshe wawabulala. uMose bazalwane uguilty ngento eyodwa. Ukube ngangimshumayeza mina ngangizothi cha Moses yebo balikhonzile ithole legolide kodwa la emthethweni ezibhebheni zamatshe la emthethweni la owuphethe kubhaliwe ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami kubhaliwe la. Manje uMose by the way ubani owabhalala umuntu owabhala imithetho umunwe kaNkulunkulu. Julile kodwa nizongizwa bazana ukhona umoya ogcwele don't worry ukhona umoya ogcwele. Ungangizwa nje cela umoya ogcwele understand lento engiyishoyo. Yeah. So umuntu owabhalala isikhathi uMose ebheke ngapha ukaNkulunkulu wasesenikwa kwathiwa hambisa. uMose wayithatha imessage ngekusukasulwe yilapha wababulala ababonile. Okwesibili sekuchazeka leli verse esilifundile.
wasethi uNkulunkulu okay amatshe oqala evele kuyena qho ayivelile entabeni angithi bazalwane 40 days and 40 nights ayivele phi la kuNkulunkulu awesibili usethi uNkulunkulu okay Mose ngoba wena wabulela oqala thina ngilethele futhi awesibili awasavela sevele uMose benyuka namatshe esibili asevela apho manje kubantu wanyuka nawo membheka this time wathi uNkulunkulu akusewona umuntu wami uzobhala nasizobhala umuntu wakho kodwa uMoses yonke into akufanele aqolozele ubuso bukaNkulunkulu afanele beqolozelana ngesikhathi beqolozelana umuntu kaMoses wabhala into ebhalwe umuntu kaNkulunkulu la ayingizwe ngithi ngesikhathi beqolozelana umuntu kaMose wabhala ubhalwe umuntu kaNkulunkulu la mhlawumbe ukuze ngizwe kahle bazalwana ngathi niyamkhumbula uMatthew chapter 14 verse 22 and 23 ukuthi uPetru uzahambe phezu kwamanzi njengoJesu kwakufanele ukuthi enze njani uJesu wayiphinda into yakho noMoses kodwa awubazalwane ngithi mina ukuze uphithe izinto ezenziwa uJesu kwakufanele amenze njani uJesu uma uphithe bhekane kwenzakalani wayiphinda into ezenziwa uMose uzabhala ilo kwakufanele abuke la angayilahi focus la ngoba if uMoses esusa amehlo la abangapha bazothi la kwakuthola kithi beede nokwabo sihlala kanjani singayishintsha imessage kaNkulunkulu masibantu kufanele masifuna imessage hayi bazalwana ngizwe ngithi mina mawufuna umyalezo umshumayeli wami awubuki inkinga zalaba sizocorrupt inkinga zalaba ushintshe ifuthi yabo mawubukela kahle uzothi mawufika la kulunga izinto ngoba mawubuka la kufanele abantu badinga ama-solutions abawathathwe abantu bayagula kunezifa bangakwazi ukuyilapha nawe awukwazi ukuyilapha umuntu nawe kodwa mawubukele kuyenzeka bazalwane singahambanga nyanga kuyenzeka kodwa iyodwa into esiyidingayo baholi sidinga ukuthi sibuke Nkosi yami ngithi mina uPeter wahamba phe kwamanzi bazalwane iyodwa isolution wabuza uPetru lithi iBhayibheli wayehleli nabafundi woza ngapha Petru wayehleli nabafundi bebuka uJesu uPeter kule level babetshela ukuthi uJesu uyispoki why ngoba abafundi ngaleso sikhathi babekholela ukuthi mawuhamba phezulu kwamanzi phezulu kolwandle ubona umoya uhamba phezulu kwamanzi kanje ispoki sizokulanda nawe uzofa babekholela ukuthi kwakuumuntu wayife yabona akukhona abantu abafela olwandle ngithi bazalwane bafa bangangcwatsha bafela khona so ngesikhathi soPeter ubona umuntu nje ebusuku ehamba phezulu kwamanzi lo muntu wayezokutshela ukuthi yabo njengoba la ngafa la ulwandle nawe uyangilandela so ngesikhathi bebona uJesus ehamba phezulu kwamanzi ngakho bathi ngabathi sipoki inkolelo ngesikhathi sabo uPeter ngesikhathi la wakhumbula uPetru ukuthi kodwa kwi-level kaNkulunkulu khona izinto ezingenzeki kubantu kodwa ezenzekayo isazenzeki la kodwa lazi yenze wasethi uPetru ukuze uPetru qualify ukuba umholi webandla bengadingi theology wayidinga ukuthi asuke la eze kufika kanjani ke la khona umbhekayo number 2 before ambheke Nkosi yami waqale wathi ishongise wakhipha uJesu wathi woza uPeter uzakwazi ukuhamba phezulu kwamanzi bekufanele aqala ahambe phezulu kwezwi qala akhambeki phezulu kwezwi mawubuka ebabheka akhambeki phezulu kwezwi mawubheke ngoba abantu bayahluleka ukuhamba phezulu kwezwi kodwa mawushintsha ifocus ayinangizwa bazalwane akathandeki makhelwane lento
eshow izwi ukuthi uthanda umakhelwane njengoba uyithanda mumbheke kanje. Ngoba umakhelwane mawumbheke kanje uzobona amaphutha akhe ungakuboni okushiwo. Ukuze uthande kahle umakhelwane wenza umthetho kufanele ushift focus kuye ubheke. Bese liyenzeka izwi lithi uthanda umakhelwane njengoba usithanda. Engayikanga ukuhlupha kodwa ukuze uhambe phezu kwezwi. Baholi bami, ngicela ukukhuluma nje ngingomncinyane, ngicela ukuyikhulumela nje ngingaphethe bandla ngisho. Ukuze lenzeke izwi elasho uNkulunkulu kuwe, ngeke lenzeke kule level, alenzeki la. Ngeke lenzeke futhi nomusa ukuyihambela, kufanele ukuthi ushintshe focus. Oh Nkosi yami, ngiyangizwa abazalwane. Abazalwane bahlulwa ukubheka uMose, kodwa uPeter wambheka uJesu. Wathi membheka sawubona ama results okubheka uJesu. Kuyahambeka ezweni uma ubheka uJesu. Yini esehlulayo esezweni? Ungafunda iBhayibheli into ehlulayo, yazi indaba ehlula. Ngizokuspoilela ngoba wena ubheke ngapha. Mawubheke ngapha bazalwane ususamehlo ngapha uzowa. Khola ukuze ukhambe umuntu ukuthi umusabheke. Ngiyaqhubeka bazalwane, alright, ukuze asibele emuva bafethu. Okay, no ngibheke ngapha. Lithi iBhayibheli uMoses ukuze alethe umthetho okufanele abheke uNkulunkulu. Mefika ngapho uMoses wafika wangamukeleka. Naye-ke ngoba umuntu wayisitheze inkazimulo, ingakho ingasebenzanga inkazimulo yomthetho. Ngoba abantu abafunanga ukuba nje udaniswa basabaya. Abantu abafuna ukuba njani? Yo. But ngiyamthanda uHebrews chapter 12 verse 1 and 2. Othi sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Hayi mani, yini ezokwenza ukuthi ulaste ekukholweni mzalwane? Ubheke bani? Ubani ombhekile? Ayiwe Nkosi yami, awulifunde leli verse Hebrews chapter 12 verse 1 and 2. Ngizokhatha phansi bafethu sesiyaqeda. Hebrews chapter 12 verse 1 and 2. Ngicela ukufundela ngoba Hebrews chapter 12 verse 1 and 2. Ngakho-ke nathi njengaloku sinefu elingaka lawofakazi abasihaqileyo, masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana. Yes. Simiselweyo. Okay. Sibhekile kuJesu, ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo. Sayinaka into eyayivela ngapha. Wathwala isiphambano uJesu kuba naye wabheka. Kusho ukuthi ngesikhathi uMose ehluleka ukuma phakathi nendawo khona wamreplace. Ukuze usurvive ekukholweni kufanele ukuthi ukholwe yilo wa replace uMose. Siyaqhubeka bazalwane. KuMateyu chapter 17 verse 1 to 10. Bhala nje phansi uzofunda ekhaya. Into eyenza ukuthi umthetho umusa uqhubeka inkonzo kamoya ingoba uPeter wathi uJesu umekhazibuliswa. Wathi uJesu ngicela ubheke ngapha. Wathi uJesu umekhazibuliswa. uJesu akithula. uPeter bathi uJesu umekhazibuliswa ababalekanga njengabomthetho. uPeter bathi ungcona senze njani asakha amadokodo senze njani? Into ezokwenza ungafeyili enkazimulweni nesenkonzweni kamoya ukuthi ungayibalekeli abantu abafana noNkulunkulu, uhlala nabo. Alright, ngahlala phansi bafundisi. Ngicela ngisazoqhubeka ushumane sesengaqeda bazalwane. Ngicela nje kancane nje esiphakame simene inyawo ukuthandazela lento osanda ngizwe uNkulunkulu akusizwe i-understand. Awangcwele
Ngisakho sethu Jesu uNkulunkulu wethu ophilayo. Uthe uNkulunkulu wethu uzulapha ukwesapha sibhekile kuye ekuqalisa nokuphelelisa. Baba siyakudinga empilweni zethu ungcwele uthezwe lapho singamcimi uma ungcwele. uNkulunkulu wethu simcimile samcindezela kodwa uNkulunkulu wethu khanyisa amehlo ethu akamoya uvule indlebe zethu zakamoya. Egameni likaJesu singabantu abasha sisebenze kwenye level emangalisayo ongcwele. Uthe uJesu mayehamba wathi angikutshiya nodwa kodwa ngiyakushiya nomduduzi umoya ongcwele. Uma esefikile kunolela eqinisweni eliphelele wathi uJesu le msebenzi engiyenzayo ngiyenza nenze lemkhulu abafileyo bayavuka nakucasta amadimoni. Baba ongcwele siphe lawo mandla owabapha wona abafundi owabathembisa wona abafundi. Baba ongcwele isonto sethu Jesu uma ephakathi kwethu ongcwele akasebenze uNkulunkulu wethu abanemoya idrive out egameni kaJesu lesi sizukulwane sethu. Vusa uNkulunkulu wethu abantu abanenhliziyo elakaselela umsebenzi wakho, abanenhliziyo yokusebenzela enga isimo siyavuma noma asivumi. uNkulunkulu wethu bayathumba noma bathumba kodwa uNkulunkulu wethu vusa abantwana kulesi sikhathi othezini lakho. uNkulunkulu wethu uma bethula laba ungakhuluma ngisho amandla. Baba ongcwele siyakhuleka kulesi sikhathi usivusele abantu abasha abazokhuluma izwi lakho ngesibindi, abazokwenza obathi babona ngesibindi egameni lenkosi yethu Jesu. Thatha udumo uNkulunkulu wethu uba siphe amandla nengqondo yokuthwala yonke imeseji oyethulula namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. In Jesus Christ's name, amen. Siyaphatha kahle bazalwane ngiqhubeke singaqeda baholi bami ngiyaxolisa nkosami ukuminister kanje. Uyazi indaba ngikhulume kanje ngoba ngithembe angithathemba ngokuhlakanipha kwami bafethu singashayela kodwa khona ngibethembile. Nikhona bazalwane. Okay, asilandeke. Asilande. Verse 9, 2 Corinthians chapter 3 verse 9. Sengiyaqeda. Makhazika. Yonke into ezokwenza ukuthi usavale ikhuleko intomusha. Amehla kabheke bani. Manje angazi-ke bazalwane, angazi-ke ngoba siyatshela ukuthi usemncane kakhulu ukukholwa. Angazi. Vele phela umncane kakhulu ukuthi wenze ezinye izinto kodwa kuyenzeka mawubheke somewhere. Babhekeka abantu abadiscourageayo siyabona ukufika kufunda. Ngokuba uma inkonzo yokulashwa ibinenkazimulo. Yes. Inkonzo yokulunga inenkazimulo enkulu kakhulu. Yebo. Qhubeka. Nalokho okwakhazimuliswa. Kwakukade kungenankazimulo. Uma kuqhathaniswa nalenkazimulo edluleleyo. Sibambaka uphinde verse 9 futhi. Sengiyaqeda baholi bami sengiqeda ngeverse elilodwa ya. Ngokuba uma inkonzo yokulashwa ibinenkazimulo. Inkonzo yokulunga inenkazimulo enkulu kakhulu. Awuthi ngibabulele ukuthi inkazimulo yenkonzo yokulashwa yekephi ukuzo understand inkazimulo engcono. Amen. Mase siyaqhathanisa. Hayi bazalwane. Uzokwazi kanjani ukuthi yiphi engcono noma singawaqhathanisi bafethu? Asiwaqhathaniseni bese ngiyathandaza. Shamadela. Cela ungifundele uDeuteronomy chapter 30. Cela ungifundele siyenkonzweni engayo. Sanibonani bazalwane. Awusanibona. Nisekhona kodwa. Deuteronomy chapter 30. Cela uqalela laphayana. Ngoba Deuteronomy chapter 30 uqalela lapha verse 11. Sizwe inkazimulo yenkonzo endala. Ngokuba lo myalo engikuyela ngawo namuhla awulukhuni kuwe. Yes. Awukude.
Okay, ngicela ukuthi udluleke kancane. Ngicela uye verse 14, yeah. Kodwa izwi liseduze kakhulu nawe. Yeah. Lisemlonyeni wakho nasenhliziyweni yakho ukuba ulenze. Now, emthethweni ke bazalwane ukuze abantu benze kahle. Bekufanele ukuthi izwi elizobaqondisa libe seduze nabo. Yeah, nikhona bazalwane. Ufuna ukuchaza inkazimulo yomthetho, khona izinto ezisenkazimulweni yomthetho ongayinakile. Awuhambe uye lapha yana Shabata Kazaya. Verse 16, can you find verse 16 first? Yes. Engibuyela ngakho namuhla ukuba umthande usimakade uNkulunkulu wakho. Yeah. Uhambe ezindleleni zakhe. Yeah. Ugcine imiyalo yakhe. Yeah. Izimiso zakhe. Yeah. Nezehlulelo zakhe ukuze uphile. 1. Usimakade uNkulunkulu wakho akubusise ezweni ongena kulo. Consider ngifuna umphindelezo no. Consider ngifuna umphindelezo. Engifuna ukuthi ninake. Enkazimulweni endala khona izinto ezasisiza abazalwane sibenze kahle. Number 1. Lithi iBhayibheli ugcine imiyalo yakhe. Awuthi imiyalo. Umyalo ke bazalwane wenzani? Umyalo wenza nje. Ngicela futhi bebuye abawu-2 abanye ke manje bazalwane ngiphuthumani bazalwane please. Phuthumani any 2 believers wozani nje nozela yokusamagezi yazi ubuthongo. Thank you brother. Okay, malanjwa. Emthethweni ke bazalwane khona into eyikanje. Umyalo lo. Okay, umuntu lo ukufa lokho. Bafela baqhuba black ke. Kodwa it's fine. Umuntu lo yini lena ukufa lokho. Emthethweni ukuze umuntu engoni ukuze angafi. Kukhona into ebekuthiwa imiyalo. Kuthiwa yini bazalwane? Umyalo ke bazalwane usiza la. Was noma bethiwa uyathanda ukuya la kodwa umyalo ufike wenze nje. Uyafuna ukuza woza. Uyafuna ukuza woza. Akafiki ngane kufika ubanjwe yini? Uyathanda yena ukuya la kodwa khona into ekubaphile. Izwe limyalayo. Noma week noma ebuthaka kodwa kunefuna ukuza esolweni ubanjwa. Umyalo ke bazalwane wenza njalo. Umyalo uyakubamba nokubuthaka. Kukhona izinto ongazenzi hayi ngoba nakho uNkulunkulu sekusizile. Uma understand umyalo uya-understand ukuthi angila lapha noma ngithanda. So uyawuthatha umyalo ungawubeke eBhayibhelini uwubeke phakathi kwakho nesenzo. Ngiyathanda impela ukukwenza. Ngiyathanda impela ukukwenza abantu akwethu kodwa ngeke ngikwazi ngoba ngifuna ukufa ngibanjwe yini. Oh Nkosi yami, khona izinto engafanele uyiyeke ngoba uNkulunkulu esekusizile kuzona. Yaleka mntasekhaya, yaleka nje. Yaleka Nkosi yami akuthiwa ungayi ngampela. Umyala ukwenze njani? Umyalo wenza njalo bazalwane noma uNkulunkulu engakakusize ezintweni kodwa bawulalela umyalo uyagcineka. Ugcina imiyalo yakhe. Ukuze umyalo usebenze kufanele wenze njani? Awukusebenzela umyalo ongawugcini sanibonani bazalwane. Ngithi awukusebenzela umyalo ongawenze njani? Ukuze umyalo usebenze gcina ini? Mangawugcina umyalo ubeke eceleni uzoya. Awu Nkosi yami nikhona bazalwane. Umyalo maphakathi komuntu nokufa bese uthi awuyi. Umyalo bazalwane uma siyale kahle baba umfundisi masiyale kahle ekhaya. Lithi noma igate lingaka. Khona phela libona Nkosi yami ngeke ngizinyiwe njesu. Khona libonayo ukuthi ungaleqa leli. Ngoba lingaka. Kodwa umzali beyale kahle awuyi hayi ngokubanjwe igate. Ubanjwe. Ngithi mina bekhona abafana behethayo.
sibanjwe shotha bese bebuza ukuthi ungcono ngani angingcono ngalutho umntakwethu angcono ngalutho kwathi wangayi ngaphela umyalo ukuze usebenza kufanele ukususa ukufa kufanele udwe kulayini between wena nokufa bese uhlala kulayini okudwebileyo sanibona basalwane ukuze umyalo ukusebenzela udinga uthola ingane ukuze ubone uba nengane kuyinkinga udwe kulayini shot ngithi khethe njani yabona nje imoto bazalwane bayihamba emgaqweni inespeed ezinye zithuzu 240 kodwa bayijika ejikeni khona ibhodi elibhalwe ukuthi 120 leli bhodi aliqishi ispeed semoto ukuthi imoto ingabisagijima liyalu driver ukuthi usurvive la this speed ayangizwa bazalwane yebo imoto yakho wena oyidriver yakho siyavuma kodwa umgwaqo akuwona wakho kahulumeni uhulumeni uyelo determine ukuthi emgaqweni amikhamba kanje uyalana kanjani uyalana ngama road sign uyakwazi ukwenqa ungene kwenye lane kodwa ulayini uthi hlala ayandizwa ngifuna ukushumayela abazalwane nithi mina imoto ayikho into eyivimbile ukuthi wenqe ulayini kodwa ulayini uthi akudlulwa khona abazalwane i-pavement ayinawo amandla okubamba imoto ingayeweni kodwa umuntu udriver meyaleke kahle uya-understand njengoba ibhalwe kanje ivimba mina ukuthi kunqephi uma ungafuna ukuyishayisa kahle ungayishayisa ishayiseke kodwa usile uyaliwe aweqi ngoba ziningi ezinye zawala umyalo-ke bazalwane noma uvela kuNkulunkulu kodwa usiza wena aningizwa bazalwane umyalo noma uvela kuNkulunkulu kodwa usiza bani umuphula futhi ubani olimalayo akulimali ibandla akulimala bani ogcina imiyalo yakhe Jesus. Number 2, nezimiso zakhe. Izimiso into kanje hlalani phansi bafowethu. Izimiso into kanje. Lesihlalo ukuze sime lesi sinenyawo engaki? Sinenyawo engaki? Ukuze kwazi ukuhlala lesihlalo kufanele sibe nenyawo engaki? Mangikhipho lodwa kuzohlaleka yini? Isimiso sesihlalo ukuthi isihlalo support weight kufanele ukuthi sibe nenyawo engaki? Kusho ukuthi mawushintsha isimiso isihlalo siyama yini? Imiso ke bazalwane lezinto engakaze ishintshe Old Testament New Testament ziyafana imiso. Imiyalo iyashintsha ngoba iweakness yakho akuyona iweakness yami. Ayangizwa manje. Ngithi mina ubuthakathaka bakho akubona kwabani? So uNkulunkulu into azoyiyala mina kuyona azoyiyala wena. uNkulunkulu angamiyala umunye mzobe ungenankinga nje ukufaka ama-weave mahle bafethu right ama-weave right kodwa ethi kuwe usho umoya ongcwele esho kuwe ethi wena ngiyifuni kuwe usho umoya ongcwele yana wena omunye bazalwane noma ukuhamba ngekhanda kungenankinga kodwa bese ethi wena elakha libhozo kwenziwa njani uyala bani mawugcina kuzovikeleka bani kodwa imiso ke bakithi ngeke bafethu ziyafana imiso sorry inkosi yami imiso nje ziyafana angisho zoba controversial ngamabomu kuyisimiso nje bazalwane ukuthi emhlabeni amagender amabili ayikho esithathu nesifo amen yeah amen kuyini bazalwane isimiso uma umuntu engayena wesilisa nowesifazane akusho ukuthi umuntu uthi ukhubazekile nabanga bazalwane kanti phela babili abaphatha ngithi emzimbeni womuntu khona yesilisa
manje esithathu cha bazalwane ngiyathi ngikhuluma ngeyimiso la uNkulunkulu ukuze abusise umshado ufuna umshado wesilisa omunye uyawubusisa yini cha bazalwane nishintshe basic mina isimiso yini bazalwane ilanga nje maliphuma liphumaphi bese lishona phi liyaphuma eningizimu lamisa ukuthi libe njalo isimiso ayangizwa bazalwane khona kodwa imiso ugcine imiyalo nezimiso yazi ibandla lizoqala ukuhlaselwa amadimoni mhla kunjani mhla abafundisi bakho nimshade authorizewayo nje engeke imisweni hayi cha bazalwane imiyalo ngeke ngijaje umuntu mina abazana ngifuna uqhamanga ngiyaxolisa ukishole mina ko live bafuna ngishaye emaholi ngowenu imiyalo mina ngijajani umuntu ngemiyalo mina abazalwane ongathi nje ukujola kumfanele akunalutho okwakhe bazalwane mhlawumbe umoncola kamiyalanga yena mina ngayala mina ukuthi ngingakwenzi hayi bazalwane nikhona bazalwane isimiso kodwa sithi ningahlangani phela ningashadile umyalo uthi ningakwenzi isimiso sithi ningahlangani kanjani awuthi ngenze ni example ngizoxolela abafethu ngiyaxolisa nje ngicela ukukhuluma kodwa ngikhulume bazalwane abantu nje bayaliwe ngokweBhayibheli ukuthi abangadivorce bayaliwe wathi uMose ekuchithela ngamdivorce akhe kwasho uMose angishadile angithi ngabo kodwa ngikhulume imiso bafethu hayi ngabo wabayala ukuthi abanganjani abangadivorce so idivorce ingavumeleka bakuphoqa kodwa umisiwe ukuthi emshadweni akushadwe wesilisa nowesifazane ngiphinde ngisho wabayala ukuthi abenze njalo so umzalwane odivorcile singahlala naye inkinga odivorcile singahlala naye bazalwane ngoba weqo umyalo kodwa akasiphulanga ini hayi ngiyezwa kodwa la endlini kodwa sihlale nalo othi asimvumele eyoshada outside of isimiso cha bazalwane hayi bafundisi ngiyakhuluma kodwa uma nje mina ngathi ngifuna ukuyoshada nomuntu usanele xolisa bafethu ngiyaxolisa isimiso asiqhubekeni bazalwane nezahlulelo zakhe ukuze niphile nande number 3 izahlulelo ezahlulelweni ufundani uNkulunkulu ufunda ukuthi uNkulunkulu ujajana kanjani ngoba uNkulunkulu uyajajana bazalwane asingakhohlisani uNkulunkulu uyajajana mawenza kabi nje uNkulunkulu uzokwenza njani uyakuthanda impela uNkulunkulu kodwa mawenza kabi uzokwenza njani uNkulunkulu uzobahlulela uNkulunkulu uyajajana nje bafethu hayi kabi nezahlulelo zakhe abanye bona ngalendlela uzobababulala abanye bona ngalendlela ukuthi wabajaja kodwa uNkulunkulu nje uyajajana number 4 izwi ke bazalwane is the only thing ongeke ukwazi ukuzenzela ukuze wenze izwi kufanele ukuthi ubheke bani ebusweni buka Jesu sengiyavala ke bazalwane inkazimulo yomthetho yayilapha Matthew chapter 5 verse 27 second to last verse sengiyaqeda Matthew chapter 5 verse 27 imiso izahlulelo nezwi 4 things ezayisekela umthetho cela ufundela ke verse 27 yeah nizwile kwathiwa ungaphili kepha mina ngithi kini yilowo nalowo obuka wesifazane amkhanuke usephingile naye enhlizweni yakhe okay before abantu besijaje ngicela ukuchaza lelo verse before nje abantu besijaje uJesu uthi usephingile naye qedela okay siphinde usephingile naye thank you andiphinde bazalwane uphingile naye
emzimbeni yini kodwa uphingela ekephi. So uJesu wayechaza ke siqhathanisa imithetho yomibili. Umthetho wawukusiza ukuthi noma ubuthakathaka kodwa ungacabanga ukuphinga ngoba uyazazi ukuthi uzofa. So noma unenkinga yenkanuko kodwa ungatholakali wenza njani ungaphingi. Noma inhliziyo ingakalungi kodwa wena ukwenze njani. Okay, umthetho wawusiza lapho. Umusa usiza lapho. Umusa uyadlula esenzweni uye esource uye enkanukweni bese ulungisa inkanuko. Ngoba lithi iBhayibheli before umuntu aphinge ngomzimba uqala aphinge ngenhliziyo. So umuntu osophinge ngenhliziyo sekulula ukuthi aphinge ngani. So inkazimulo yenkonzo kamoya idila nenkanuko ayidili nesenzo. Mawuhamba kahle kumoya awuphethe into obusuyenze physically urepent usayikha. Ingakho uqala kwakuthiwa isihlambuluke usasika. Ingoba babe understand inkonzo kamoya. Umoya ongcwele awuqala ukumgriva mhla usuwonile, umgriva mhla udedela inkanuko ingene enhlizweni. So inkonzo kamoya inamandla ikhipha inkanuko enhlizweni. Once yaphuma inkanuko noma singanishiya nobabili ngosifazane ngeke kuphinga kusenzeke. Cela sibeke inyawo. Two glories zimbili inkazimulo khona ke eyokulahla khona eyokulunga. Ivesi lokugcina engalifundanga baseGalatia uzolifunda ngosusekhaya Galatians chapter 5 verse 24 and 25. Lithi iBhayibheli abakristu bayibethekile inkanuko zabo esiphambanweni. Enkonzweni kamoya senza njalo uthi uyazi inkanuko bese uyayithatha. Iyafi inkanuko la. Engazalwana ngizwa ngithi iyafi inkanuko. Cela sivalele amehlo ethu siyathandaza. Cela babukhona umzalwane bandara baboshikana ufisa sithandaze naye angazi ukuthi uliphi level sisenkonzweni kamoya la ufisa nje ukukhula thile naye. Cela nje ugijimuze ngaphambili angazi ukuthi uliphi level. Abanye bayiphulile imiyalo kodwa umuntu wena namhlanje uzobavuselela. Uzamthatha ukuthi uzothandaza kanye nawe kuyabuyeleka mfethu. Noma usushayile kuyabuyeleka. Cela nje ugijimuze noma mayekhona nje uthi Nkosi yami khona umyalo engiphulile khona engikwenzile. Asidingi ukuthi sisidalule gijima nje uze phambili. Ngibabhadise. The second person engifisa ukuthandaza naye lo othi Nkosi ngibabhadise ngomlilo wakho. I need your fire. Abadinga lebaptism mabekhona abanjalo abavele besuke nje beze ngaphambili sizothandaza. Thank you Jesus. Ukhona osho njalo bazalwane lona I need your fire. Dinga nje umlilo wakho namhlanje. Ufuna uku-experience this glory. Come. Thank you. Gijima. Cela uvale nje amehlo mawubheke ngake ukhona omunye. Phakamisa izandla zakho ukhona omunye. Into engiyithanda ngomoya ongcwele ukuthi umoya ongcwele akadingi ukuthi usanele azasho ukuthi inkinga nathi uyayezwa nje. Gijima uze phambili. Mandara baboshiyanda. Let us all close our eyes siyathandaza. Shamandara babokhosana. Mandara kasikadala. Asiuvalile nomnyango gijima mzalwane wami. Ufuna nje sithandaze nawe noma bekuthiwa yiphi into. Nkosi. Ukhona omunye bazalwane ukhona omunye. Ngiyacela ukuthi ubaba umfundisi the pastor of the house ezengaphambili siyathandaza. Ngifuna wena. Sizothandaza bazalwane. Thank you my Jesus. Thank you my Lord. Father, we thank you in the mighty name of our Lord Jesus. Receive our good egameni lesethu Jesu. Nazo zonke izimupele nazo. Ulihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ashayele uNkulunkulu wethu izandla.